Hawu Nkosi yami, inyathelo leyo thindaba lethu buhlungu alipheli. Hawu sonene emhlabeni Nkosi yami, sahamba sibancane. Halo hlanga lungehlanga, halo hlanga lungehlanga mndeni. Wona lishalele ngulungelo Smolisi. Hawu phumula makadlela, phumula khawula makhawe. Hawu lizulu aligcwali. Usuyobingelela bonke la kaJa Costa. Uyobingelela boRicky yonke le genge le. Lehambile Nkosi yami. Ngiyathemba ukuthi uhambene nasa sigqoko sakho. Lesi signature yakho uyosufika ekhaya ezulwini ubahleke sengasho. Umpostoli Paul, uGabriel Bopilato. Wonke bafe kuhleka ngemajoke akho. Ngoba hayi khona utalented awende ngamabomu. Uyekele Delilah. Ya batakhipha amehlo. Yini uNkulunkulu ngokathatha ngabo. Wathatha Smolisi lijale lembatho manje ngikhumbula siqala kufika endaweni yaseSwatini. Wasithatha mnethu. Wasisa endaweni yaseMathapa. Wakusikhomba sa5 rand. Ngaba akusungu ngoba sisathi sa5 rand mnethu unembatho. Besingamuki ungasiphanga ngisho igquze le. Hawu sibhlungu kakhulu ngalokho lokwentekile. Alongehlanga lungehlanga qinani emndeni. Qinani ndala sifali qinani Swaziland. Oh, sithi condom bosisi. Condom bosisi emndeni yonke. Emndeni yamakadela. Emalungelo qina. Sithi hamba amakhawa. Ubile imgaqadlela yethu. Ayosala imansizwa emva kwakho. Ibogogo emasilwane. Imadareni mabongiswa imaKristian masa amagedle bhala. Yonke umuntu ibambile ngoba iqela ubakhombile. Ima-industry ngephinde yafana. Uhambile wena nemasitoko yakho ya Olisengo. Nkosi yami. uNkulunkulu ethathile, uNkulunkulu iphile. Imagadlela. Condom bosisi emndeni yakhe. Nilale ngemoxolo. Maqhawe yabantu. Ngisho ungisola nayinja Nkosi ngoba ngifileke statement ukuthi lijalele ngoSmolisi belibalekela inja. Labe seliyashumbukela Nkosi yami liyolimala. Meyofuna inja emkhaqeni yini ngafasi inja Nkosi yami uNkulunkulu wami losesibili. Smolisi yini ungafuthi lenja kwaFayona Nkosi. Uyohamba umncane lijalele fresh. Lishelelako manje lelifishane. Ngiyisola lenja. Kusuka namhla ngiyizonda inja. Lele lapha ke ngangiphenze ngiphakele. Ngifuna ihlale 6 months izile. Nyanyanya inja. Dala ngokuthula ke. Awushoti. Ngokumbani wethu. Siyokhumbula njalo. Makashela.